Sanibonani, ninjani la ekhaya? Asithembe ukuthi niyaphila. Umfoka Mkhonza lo, ngiyanibonga kakhulu ngokuthi nila futhi niyakhomenta, niyashera, nenza konke ukuthi le channel ikhule iye phambili. Ngiyanibonga kakhulu. Uma ungaka-subscribe kule channel, ngiyacela ukuthi wenze kanjalo ukuze usilekelele ekuthaneni sikhulise i-channel yethu iye phambili. Siqhubeke si-engage ngama-points nangezinto ezisithinta kakhulu singabantu base-Afrika. Ngiyabonga kakhulu. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngendaba yokuthi i-MK selokhu iyasolwa, nobaba uZuma selokhu uyasolwa ngey'nqumo ayithathayo, noma i-MK selokhu iyasolwa ngey'nqumo ey'thathayo. Recently, MK ikhiphe amalungu ephalamende awu-18. Futhi-ke sesizwile ukuthi obaba uBrian Mlife, obaba uLucky Montana, nobaba uGama nabanye bayo-replace amanye alawo malungu ephalamende. Kuningi, akusiko lokho kuphela egxekwa kukho i-MK, kuningi. Kodwa ngifuna ukukhuluma kakhulu nge-interview eke yenziwa ubaba uJabulani Khumalo. Ngifisa ukukhuluma ngaye kakhulu kule video because ngicabanga ukuthi ibalulekile ukuthi siyihlaziye inkulumo yakhe ayenzile kuleya interview, la akhulume khona ukuthi uya enkantolo manje uyovula noma uvule icala against uZuma, specifically uZuma, ukubeke kanjalo, ukuthi uZuma uye wenza i-fraud ngesikhathi etshontsha i-MK kuye wayenze yakhe. Usho njalo uJabulani Khumalo. Okay, uyakuchaza ukuthi beku-involved uDuduzile Zuma nabanye ekuthaneni kwenziwe le fraud and all that. Kodwa ekugcineni kwako konke uthi naku bebabona bonke labo ababe-involved ekuthaneni kwenzeke le fraud, ngoba uthi kwahekhwa ama-email wakhe nama-phone number wakhe, kwahekhwa yonke into ukuze kwenziwe le fraud yokuthi MK igcine ithathiwe kuye uJabulani Khumalo, igcine ilapha kwaNxamalala. Usho kanjalo. So ngifisa ukukhuluma ngalokho today. Ngihlaziye le nkulumo yakhe ubaba uKhumalo. Ubaba uKhumalo uthe uZuma ngesikhathi kufonyishwa i-MK babexoxa noZuma ukuthi MK kahle kahle njengoba beyakha nje inhloso zayo yini, ama-values and all that, ukuthi babexoxa noZuma, beplana everything noZuma. Usho kanjalo. Uthi okunye abakuxoxa noZuma ukuthi le qembu le-MK abalakhayo bazoqinisekisa ukuthi akhona oyedwa umuntu onesici esithile noma oke wabalwa kwi-State Capture Commission kaZondo oyoba imember yale qembu le-MK. Uthi bakuxoxa lokho noZuma, usho uJabulani Khumalo. So abantu abafana nabo nabo baba uBrian Mlife noLucky Montana nabanye, okuwukuthi amagama abo ayavela uma kukhulunywa nge-state capture sikababa uZondo. Kusho ukuthi bonke labo bantu, ngokusho kwaJabulani Khumalo, bavumelana noZuma ukuthi labo bantu they will never ever be members of i-MK, ngoba i-MK kufuna kube iqembu labantu abahlanzekile naba-clean, kusho uKhumalo. Uzothi umuntu onjengoZuma oyi-former president kuyamxaka ukuthi manje zonke lezo yivumelwano lezo abazenza usejikile kuzo, usethatha abantu abangabangani bakhe nabakhohlakele,
ubabiza ngecabal, uthi Zuma's cabal, his cabal. Ubenza abantu azosebenza nabo manje kwi-MK leadership. Yayibona? Kusho uKhumalo njalo. Uthi kuyamangaza futhi kuyamthusa lokhu, uyacela ukuthi i-Africa, South Africa imlekelele ekuthaneni kuliwe noZuma, ngoba uZuma ukhohlakele futhi ufuna ukuqhubeka amoshe iSouth Africa. Kunento engixakayo-ke nokho kule nkulumo kaKhumalo. uKhumalo uthi waxoxa noZuma ngabantu aba-tainted noma abanesici esithile noma okuthile okukhulunywa ngako ngalabo bantu okuthiwa kukhohlakala noma izinto ezingekho zinhle mayethi they are tainted. Ukhuluma noZuma, uthi wadiscussa noZuma konke lokho. Umbuzo engizibuza wona uthi yini ukuba tainted? Makuthiwa umuntu tainted kusho ukuthini? Mina ngendlela engi-understand ngayo le gama lisho ukuthi kunento ethile eyisici noma ongayikhomba ukuthi nayi into ethile engcolile enamathele kulowo muntu. So lowo muntu ungcolile noma u-tainted. Yayibona? Kunento ethile noma ingakakhonfenywa lento, kodwa lokuthi nje kuthiwa kunento ethile ebekwe phezu kwakhe kwathiwa unje. So lowo muntu loyo ngokusho kwaKhumalo akufanele abe yimember ye-MK. Ngibuza ukuthi uma ngabe ekudiscussa noZuma lokho, wayengakudiscussi nomuntu eSouth Africa okuthiwa u-tainted okuwuZuma. Imagine uhlele enkandla uKhumalo noZuma badiscussa ukuthi abantu abafana noBrian Mlefe, abantu abafana noLucky Montana, uyababala, akufanele babe yimember yaliqembu esilakhayo le-MK. Uxoxa noZuma okungamasosha lawo uZuma esebenza nawo ngesikhathi engumongameli wase-South Africa, abamsebenzela futhi wabathemba uZuma ukuthi bazomenzela lento ayifisayo. For example, uBrian Mlefe siyazi ukuthi isosha leli elaqeda i-load shedding ngaphansi kombuso kaZuma. Imagine uKhumalo exoxa noZuma ukuthi abantu abafana nalabo asingaba involved kwi-MK. Bahleli bayaxoxa njalo ngokusho kwaKhumalo. Bakudiscussa yonke leyo nto leyo. Excuse me. So ngihleli nje ngiyicabanga lento ukuthi in short uKhumalo uthi waplena konke lokhu noZuma, emthemba uZuma ukuthi ungumuntu ozodila nalaba bantu aba-tainted noma bake bavezwa amagama abo kwi-state capture, bese mhlawumbe uZuma uthatha isinqumo ngalabo bantu ngoba they are perceived by some to be ama-fraudster noma corrupt kafishane. So manje uKhumalo uthi uya enkantolo uyo-accuser uZuma for committing i-fraud. Uyayizwa leyo nto? Kodwa makufonyishwa i-MK wayehleli noZuma bediscussa ukuthi abantu aba-commit i-fraud noma aba-tainted they mustn't be involved kwilokho nje kwi-MK. uZuma in short uKhumalo bengazi yini ukuthi yonke leminyaka uZuma eSouth Africa ey'ndabeni nayo yonke indawo kukhulunywa ngaye njengomuntu o-corrupt, umuntu oyi-fraudster. Bengakwazi konke lokho. Njengoba ethi yena bexoxa noZuma sonke lesikhathi kufonyishwa i-MK ethi abangafakwa laba, abangafakwa laba. Umbuzo enginawo ukuthi njengoba exoxa noZuma abecabangani ngoZuma? Ebengambhekini njengomuntu naye onjengalaba bantu akhuluma ngabo, noma ukudiscover later lokho mayesexoshiwe ku-MK kwangathi ekudiscover ukuthi hayi lo ufana nabo labo bantu. Ngizama ukuthi sibuke nje umqondo kaKhumalo ukuthi usebenza kanjani. Ake sibuke nje umqondo kaKhumalo ukuthi ucabanga kanjani. Uyayibona ukuthi izinto azikhulumayo ziyahambisana yini noma ziyayenza yini sense. Udiscover nini uKhumalo ukuthi uZuma uyi-fraudster noma
ucorrupt. Udiscover before i-MK ifonishwe noma udiscover after esexoshiwe ku-MK. Umbuzo enginawo loyo. Angifuni ukuphawula izinto ezithile, kodwa nje ake sikubuke umqondo wakhe ukuthi ucabanga kanjani lo baba. Now uye enkantolo uvulela icala uZuma le-fraud ukuthi umtshontshele iphathi yakhe wasebenzisa ukuganga ukuze athole ukuba ilida yi-MK. Uzokuchaza-ke enkantolo njengoba silindile ukuzwa ukuthi ama-details athini, sikulindile siyozwa khona mayese eya enkantolo. Mina into engifuna ukuyibuza abantu ababuke le video njengoba ngikhuluma manje ukuthi aku-imagine i-MK noma umkhonto wesizwe party without Zuma's name attached on it. Imagine le gama nje umkhonto wesizwe party lingenayo umuntu okuthiwa uJacob Zuma, lingenayo umuntu othi uyayisupporta onguJacob Zuma. Awu-imagine nje awuyicabanga ukuthi ngabe iphathe enjani le. Ngabe yaziwa khona njengoba yaziwa kangaka. Ngicabangani wena? Okunye-ke akushoyo-ke la uKhumalo ucriticize nobaba uJohn Hlophe ngokwamukela umsebenzi awunikwe uZuma ukuthi aye eParliament. Uyawugxeka kuyo le interview yabe kuyo. Uthi ulokhu njani uJaji uHlophe bekungafanele amukele umsebenzi wokuya eParliament ayomela i-MK eParliament ngoba uHlophe, yayizwa leyo, ngoba uHlophe akazi nix nge-MK, akazi nix ngama-values e-MK, akazi kwakuthi i-MK imelele ini. Even ngenkathi ikhankasa i-MK ikhankasela ukhetho, uJaji uHlophe wayengekho. So kafishane ukuba khona kwakhe manje kuye nje kufana nento useless nengenangqondo, kusho uKhumalo. So even if we believe uKhumalo's story ke bafowethu, ake sithi siyambeliever ke yonke into ayishoyo, what is the intention behind his pursuit of Zuma now? Yini ayihlosile nafisa ukuyi-achieve uKhumalo ngokuthi ajahe uZuma manje kangaka? Manicabanga nini? Yini ufisa kwenzakaleni? Mina ngifisa nje ukuthi sike siyibuke ukuthi ufisani. Okay, siyakuzwa ke mhlawumbe uqinisile uZuma wakuroba i-MK yakho and all that. So now ufuna uku-achieve ini ke manje ngokuthi uye enkantolo? Ulwela ini ifa lakho? Ulwela ilokhu njana ingane yakho oyizele okuyi-MK ngoba phela ujarejistwa nguwe yakho. So yilokho okulwelayo manje Khumalo. Ulwela ini? Sifuna akasenze uKhumalo si-understand ukuthi yini ngempela afuna ukuyi-achieve, uhloseni, ngoba siyamuzwa uyasixoxa istory and all that, but the question yokuthi uhloseni manje ngokulandela uZuma kangaka? Uhloseni ngokulandela i-MK kangaka? Ngabe uhlose ukudestroy uZuma noma ukudestroy i-MK noma ukwenzani? Noma ukholelwa ukuthi vele le MK le eholwa uZuma akuyona le efanele abantu abamnyama eSouth Africa? Ufuna iphele? Uhloseni? Ngifuna uku-understand. Uma-ke ake sithi kuyawina-ke noma uyawina uKhumalo ecourt, uyalwela ukuthi i-MK iphele noma ibuyele kuye noma uZuma aphume ku-MK. Ake sithi uyawina enkantolo. Uma ewina uzokwenzani nge-MK yena uma ibuyela kuye? Yini azoyenza nge-MK? Eyenza nobani futhi? So imibuzo mina njengomfowabo wami ngilo ngiyibuza yona. Angazi mhlawumbe nani niyibuza yona lapho, kodwa mina ngiyazibuza la. Mhlawumbe nani ku-comment section bafethu nizosiza, sike sibuke nje umqondo kaKhumalo. uKhumalo uhloseni? Ucabanga kanjani? Yini kahle kahle ayifunayo ngakho konke lokho akwenzayo? Ngoba mina ngiyazibuza la njengoba ngihleli la ukuthi uhloseni. Angifuni ukumcabangela nokumkhulumela, kodwa ngifisa ukuthi sihlaziye simbuke ngoba uyena owaziyo.
at the end of the day. Uyayibona? So umbuzo engiphetha ngawo la uthi, what actually made MK so big in South Africa? uKhumalo uthi labantu laba baxoshwe uZuma bawu-18 eParliament, abanye babo kwafuneka ukuthi bathathe izimali zabo emabhizinisini abo bafinance iMK ukuze win ukhetho, ukuze irejistwe ku-IEC, ukuze ibe ile party enkulu eyiyo njengamanje, kusho uKhumalo. Manje umbuzo uthi, what actually made MK so big? Is it Zuma's name on it, or the financial contributions of people who used their businesses to finance MK? Between the two, yini eyenze iMK yaba so big eSouth Africa? Ingabe imali zabantu abayifinansa ukuthi irejistwe ize mhlambe iwine lamavoti ewawinile okhethweni? Ingabe ilabo bantu nemali yabo, noma ingabe uZuma, igama nje lithi Zuma, attached to MK elenze ukuthi MK be so big? Noma is it both? Nithini? Ake sixoxeni bafowethu. Mina njengomfo kaMkhonza sengiyiphakile iseyithebene. Ake sidile nawo njengamanje. Kodwa nje bengifuna sibheke umqondo kaKhumalo kakhulu ukuthi manicabanga uKhumalo uhloseni, ucabanga kanjani, singathini, because nangu uyimisela impela uyecourt again, sevulela uZuma icala le-fraud. Uthi nakuba engenabo ubufakazi bokuthi uZuma owahekha ifoni yakhe, wahekha nema-email akhe, kodwa uthi uvulela uZuma icala ngoba at the end of the day nguZuma manje ohola iMK, le okwakuhekwa ifoni yaKhumalo ukuze kufezwe izinto ezithile ngeMK. So ingakho edila straight noZuma. Ake siyixoxe ke seyithebeni bafethu, nithini? Umfo kaMkhonza lo, please share, subscribe and comment. Ngiyabonga.